Bafethu sanibona. Ngifuna nje ukuqwashisa kakhulu iy'nkabi lezi esinazo la emgwaqeni. Shuthi kuthangi nginyuka ngiza la eJoburg. Uma ngiqeda ukudlula nje eHarrismith, kuqhamuka ibhakhi emhlophe e-double cab. Qhamuka ibhakhi emhlophe e-double cab bengathi ngingene ku-right lane. Ngi-overtake enye i-truck ibihamba kancane kunami. Shuthi uma ngingena ngi-overtake le truck bese qhamuka le bhakhi igijima ngishaya amalambu. Ayi ngibona lo muntu no uyaphuthuma, ngibuyele ku-slow lane. Okay, sharp. Hayi, uma ngiqhubeka avele ngabe sadlula le moto lena. Buye emva kwami ngishaya amalambu seqala ukuyikhaza ntamba manje. Ngishaya amalambu ngithi hayi shuthi lo muntu uze kimi uthi ngiyiphi. Sengivulile ispace but akafuni ukudlula. Hayi ngiqhubeke ngihambe. Ngibuye ku-fast lane, abuye ku-fast lane. Ngibuye ku-slow lane, abuye ku-slow lane. Hayi ngithe ngiqhubeka bese iyenza ngathi iyadlula le moto le. Uma isemaqondana nami kanje newindi beshaya ukuthi phakathi bawu-3. Ngingabanaki nje. Bashaya ukuthi ngivele ngithathe ifoni ngiyibeke endlebeni as like ngibanakile ngikhuluma nefoni but ngiyabantshontsha ngiyababuka. Ashaya ukuthi ngize ngiphenduke. Uma ngiphenduka siqondene manje kanje, yabo? Bakhuluma phakathi but angibezwe ukuthi bethini. Hayi ingathi isalele emuva le moto le ngidlule. Alright. Uma ngidlula nje sengiphambili kancane ibe semva kwami futhi iphinde ishaya amalayithi bese ivele ivula u-blue light la but manje le moto ivula u-blue light ayibrandiwe. Imoto emhlophe ivele ivula u-blue light la phambili. Ngithi hayi ke namhlanje ngizobe ngizwa. Hayi kodwa khona ukuma hayi into engeke ngize ngiyenze. Hayi ngihambe bevula u-blue light bengishaya amalayithi ngiqhubeke nje ngihambe. Bese ngithi no, ake ngime kulo line oyelo la ngaphandle. Uma usuzofika bayazi ke sihamba nabo N3. Uma usuzofika uma usungenele eMotor Vista egarage uqeda kudlula eHarrismith. Ngime kuyilo line labo abayelo abalanje eduze nomgwaqo. Hayi le moto ifiki ime emva kwami beqhubeka beflika amalambu. Ngithi hayi angizoke ngize namhlanje ngoba ukuphuma la angiphumi. Hayi behle bobathathu beze kumina bethi ndoda yini le driver. Ngithi nikhuluma ngani banomzana? Uthi siqhamuka laphana usuka ngapha ku-slow lane ngena ku-fast lane uthi uyasibona siyaphuthuma. Ngithi mina hayi uxolo ngithe manginibona ukuthi niyaphuthuma impela ngabuyela ku-slow lane. Ila esengixake khona manisuka ku-slow lane wenu niza ku-fast lane and senize niyangimisa ngabe ningimiselana. Kuthiwa ndoda singamaphoyisa phuma. Ngithi mina hayi ke ngiyaxolisa-ke ukuphuma into engeke ngize ngiyenze. Kuthiwa ndoda ecela uphume lapho lo munye akhiphe ikhadi eliveza ukuthi yiphoyisa. Ngithi mina ngiyalibona ikhadi lakho mnumzana kodwa njengamanje imoto ayibrandiwe ngizothi ngimiswa amaphoyisa kuphi afunani ngobani ngoba phela bufuna ukudlula sizo uyangimisa manje ngimiselana. Hayi belwe impela bethe angiphuma. Omunye athi udonsa isivalo kwasho ukuthi truck ngilikhiye. Athi uvula isivalo futhi uvalo uthi uzophuma la noma cha. Ngithi mina lokho ngeke ngize ngiphume. Ngizazama ukuba victorizer futhi ngefoni yami benganakile. Ngithi mina into engafundiswa yona emsebenzini ukuthi uma ngimiswa imoto eyamaphoyisa emgwaqeni angibo driver to the nearest police station so that ngizozwa ukuthi nikhala ngani. Njengamanje asidriveni ke madoda siyohlangana epolice station yase roadside. Ndoda uyakholoza ngathi mina cha ngiyohlangana nani epolice station bese niyangithethe nikhala ngani. Hayi bathi kulungile asihambeni ke siye roadside. Nangempela besuke behambe ngibalandele kancane. After nje 1 minute bahamba kanjalo. So sengisho ukuthi bafethu niqaphele because into enjengalezi ziyenzeka kanti abantu sebezokubamba impela baqeda ngawo. Yeah. Ngamzawethu lana-ke ukuthi lesa uyaqwashisa kakhulu-ke kulaba-ke bemporomporo izinsizwa ezishayela ama-truck emgaqweni uyabaxwayisa-ke ngamzawethu-ke. Mina-ke nawe bengathanda sihlangane laphaya kwi-comment section siphinde futhi sihlangane nakwi-video elandelayo ngizwe uvo lakho laphaya kwi-comment section ukuthi wenzeni ngalolu daba ungakhohlwa subscribe button. Sikuphathele ezishisayo, hlala nomgosi kusukela Monday kuya ku-Sunday. Ungakhohlwa ukucofa subscribe button kule channel yethu.